Kazi yozala kuphi? Asiphadlela amanzi amnyama ezintabeni. Asibophele izimpilo zethu ethuneni. Asisoze saphumelela. Asiphadlela amanzi amnyama ezintabeni. Asibophele izimpilo zethu thina. Makhosi, uyazi ngihlezi ngifika la kuwena mayelana namadodakazi ami ukuthi aphumelele, kodwa ngiwubona umehluko, akukho kwenzakalayo. Ngicela manje ukuthi wenze okuhlukile. Ye mama, khawuye ubuzondiyemela la. Wena ndixelele uba ufuna ndikwenzele ntoni. Kona la madodakazi akho uthetha ngawo azophumelela njani ngoba mna nawe siyawazi uba akafundanga. Mna nawe saba nesivumelwano ukuba sothatha umthi siwunikeze la madodakazi wakho ukuze akwazi ukudonsa amadoda anemali. Makhosi, uXolani lo ingane kadadewethu, ngicela wenze isiqiniseko sokuthi akaphumeleli, uhlupheka aze afe. Makhosi amakhulu. Hayi. Sosebenza makhosi amakhulu. Letha makhosi amahle. Uyabona ke mama. Into engizoyicela kuwe inye vo. Ndifuna ukuba unimamele futhi undimamelisise. Lo mthi engizokunika wona uyingozi kakhulu. Wawuqala usebenzisa akusekho ukubuyela emva. Ngiyakuzwa Makhosi. Wenza into ngendlela yakho ke wena njengesiqhelo. Uhambe usenza into ngendlela yakho pha zicace zokuxaka ubuze uthi ngiyakhuza ngiyakhuza. Lo mthi lo ndifuna ngalo lonke ixesha uhlale ukuwe ebhakwithini. Awuhlangani namanzi, namanzi akahlangani nawe. Ungenzi izinto ngendlela yakho ke pha zithi xa ngaba sezokushaya izinto le uzothi ngiyakhoza ngihamba ngiyakhoza ngiyakhoza ngiyakhoza. Makhosi amakhulu, nakho kokukhanyisa. Bekuhambe la. Thatha into zakho uhambe la. Asisakwazi oh kwenzani udokotela kangaka nje ukungasiboni. Angeke-ke oh ngeke nje kube uhambe yonke le ndlela uzongibuza ngodokotela. Cela ungangimoshe nje imood yami. Let me go get you something to drink then we're all gonna be fine. Okay. Right? We oh. Sengifikile. And le ntombazane lizitshela ukuthi isise kakhulu. Izongitshela ngama-trip odokotela izitshela ukuthi ingcono kunami. Ya, akukapheli isikhathi esingakanani ngifikile. Okay, ayikho inkinga sohlangana kusasa. Ngifuna ukumkhombisa ukuthi ngubani mina. Ya, he. Tommy, Yeah, Tom. I'm back. Here's your drink. Thank you so much. Yeah. So tell me. Tell me about the trip and everything. Mngane trip nje on oh. Yabona ke nje trip. You'll never go wrong. I-trip siyahamba, umuntu wami will pay for everything. So wena into ekumele uyiwarishe ngayo ukuthi just look good. Okay. Nothing else. Manje oh, yazi bengicabanga la. Ngani? Indaba ungammitheli lo dokotela. And then uzokwazi ukuthi yonke lento kube yakhe ekugcineni. Phaphama ntombazane. Ngimithele. Yeah. Imake sisi. Ngamuphi umzimba? Mhlawumbe. Uzokwenzelani umzimba wakho ungenamali? Yabona sisi, lo mzimba lo. Yabo, from this toe to this head. Ngeke oh ngikwazi ukuthi ngikhelishe ingane mina la. Oh, I'm not ready and phela ubuye ukhumbule oh ukuthi ngihleli nayo dokotela because of money. Nothing much, no love attached. Ukuthi ngihleli nje nodokotela ngoba ungipha imali. Njengoba siya nje etriphini, angithi siya ngoba ngenxa kadokotela. So manje ingane ihlangana phi? Mina ngiyakubona uyazi impilo. Awungeke oh. Ngeke nje ngidlala ngomzimba wami mina, ngithanda kabi nje umzimba wami oh. Ingane! But uzoyisola one day. Ingane! Yazi ngicabanga la. Ukuthi ngoba vele unyaka usuyaphela. Kulo nyaka lo zayo ngithi ukwenzela abazali bami umsebenzi. Ngibafakele itshe lapha. Baselokhu ngasebenza ngaze ngibenzele lutho. Ngiyakuzwa. Kodwa baby, like, I mean, look at us. Yabona ukuthi, oh, sorry. Yabona ukuthi indlu yethu incane kangakanani. And I mean, like, udokotela sithandwa sami and asikwazi ukuthi sihlale endlini encane kanjena. So mina into engifuna ukuyibuza ukuthi like le nto yamaZulu and stuff, is it really necessary? Like kumele senze njengamanje? Mina ngafundiswa kahle mina. Nanokuthi umuntu kumele aqhubeke agcine isiko lakhe. Lento ngizoyenza uthanda ungathandi. Ngoba imina engisebenzayo la. Ngithi cela uyeke ngeke ngenzele abazali bami into for once. Njalo kuhlezi kuwena, njalo kuhlezi kuwena. Come on, mfethu, no. Yabo, isikhathi sokuphilisana nawe isona engingenaso. Sengiyahamba-ke mina. Ubona ntambama. So Chomi, tell me, ithini indaba ye trip? Hayi, Chomi, i-trip nje isa-on or trip nje siyahamba, siyaphakathi or geji nje and udokotela uzoyikhipha imali, khululeka nje wena. Yasho ukuthi sesiyoyibhalansa ngawe ke. Ah, khululeka nje, ungayikhathazi. Sanibonani. Hello, baby. So lapho lihambanga kahle. Sengivele ngavelelwa yishwa nje, umsebenzi awusekho. Icala leli lingidlile. So bangimisa umsebenzi, angisasebenzi. Imali. What do you mean mawuthi awusasebenzi? Phelile umsebenzi Nandipha, angisenawo umsebenzi. Oh. Okusho ukuthi awusanamali. Angisasebenzi, ngiyasho ukuthi angisasebenzi. Imake-ke manje, ima oh bhuti, ungalwi nami. Manje uma ungenawo umsebenzi mina uzokondla ngani pho? Mina ngizophila kanjani? Thina-ke sizophila kanjani because uyazi ukuthi abangani bami ngiyabaphilisa mina. So wenza kanjani? Shuthi wena into onendaba nayo indlela wena ozophila ngayo. Awunendaba nalento engishoyo ukuthi umsebenzi uphelile. Ngiyazwelana nawe mayelana nokuphela komsebenzi. Kodwa phela uma ngibuye ngiyicabangele nami ukuthi kuzokwenzakalani empilweni yami. Ngoba phela uyazi ukuthi mina ngibhalanse ngawe. Manje ma wena uma ungenawo umsebenzi mina ngizophila kanjani? Mina ngizowenza njani-ke ngempilo yami? Siyakuzwa kwakho ukuthi umsebenzi akusekho. Mina-ke sizophila kanjani noChomi? Ngihlanganaphi mina nabangani bakho? Cha phela sithando. Njengomyeni wakho nje kutshela ngiphelelwe umsebenzi, angisenamsebenzi. Angithi uyazi ukuthi into engibeke la vele ukuthi wena unomsebenzi. Manje mase ungenawo umsebenzi uthi mina ngenze njani? Ngihambe ngophanta kwamanye amadoda anomsebenzi noma ngenze njani? Ngihlale la siphanteke nawe-ke siphante imali engekho. Senze njani? Yenza ukubonana. Chomi, ngiyabuya. Ngeke, ngimele le. Ngeke, left. Kuzolunga. Ngibona-ke into engashada nayo. So Chomi, asakho. Odlulisa. Chomi, woza, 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 woza. Mhlambe ngizobuya, mhlambe ngeke ngibuye, anginaso isiqiniseko salokho. Woza, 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 woza. Tommy wait. Siyaphathini oh ngeke ngibelane nomuntu engenamsebenzi. Ngizophila kanjani mina umuntu ongenamsebenzi utshela ukuhlala la nomsebenzi. Ngoba phela uyazi ukuthi mina nawe siphila ngemali. Manje umuntu uma efika la etshiswa kanamsebenzi. Sakho. Woza, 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 woza. Ngeke. Mina ngisukelana nama-slay queen. Kuba ngayishadela ngolungu lwamakhaya. Angikho kule nkinga le ngikuyona. Senkingeni-ke manje. Iyinkinga yakho. Sifake ipress uphila endlini lezi. Ungabona ngeenyawo icathulo uyiphethe ngezandla. Yini le mpilo lesuyiphila wena Nandipha? Ungalinge nje uzongibuza imibuzo eminingi njengamanje angikho emudini. Uyabona kodwa ukuthi isikhathini manje? Noma ubona? Angibonanga ngesikhathi. Into engiyizele la bhuti ukuthi ngizobuza ukuthi usunawo yini umsebenzi? Usuyasebenza? Kusho ukuthi awuphilile la ekhanda lakho. Usangene wena. Uyahleka kumnandi. Ufika late endlini yami uzongenza isilima. Uhlangana phi umsebenzi nokufika late? Indlela ongibuza ngayo imibuzo ngazi ukuthi le ngumfazi wakho. Uqale nini ungabe unkosikazi wami wena? Ngishadile yini ngathi? Uqale nini ukungabe unkosikazi wami wena? Mfazi endilalela la njengoba ngizela angikho enkantolo. Angikho court ukuthi uzongibuza imibuzo left right and center. Engiyizele la ukuthi ngihambe ngekamereni ngopakisha impahla zami bese ngiyahamba nabangani bami uqhubeka ne-group ngoba indaba yakho ayikho futhi. Ngikhuluma nawe uyahamba wena. Lena Ndipha wena. Yabo uma kwaphuma ngalo mnyango la. Ungaphindi ubeke umconjana wakho la. Yena oxolo mntanami, ukuba uyazi ukuthi uma wakho ujabule kanjani. Awuzake, ubhaka sami. Uyacabanga lemphakathini ukuthi bebesibukela phansi, bengazi ukuthi izinto ziyojika ngelinye ilanga. Buka manje ukuthi njani, sijabulile bonke abantu besibukela phansi. Hhayi-ke manje sesihamba umshuni-ke manje. Isigogwana sami madoda. Awu mina ke ma, akangalinge nje bangidalule mina. Awu abangalinge nje bangihlanyele mina la. Awona amantombazana la. Angijoyela kabi. Ma mina ngiphika impela mina ma ngawufeyila umatric angiphiki. But sonke la samantombazane siyafana. Siyafana. Angiphiki. Phuza mntanami ujabule ube happy. Indaba yesikole ukuthi ufundile ufundile kwani kwakusikole sekwenzani kona leso? Awu ma, siyeke lezo. Awungizamele phela ma noma imadlana nje. Sekuyaphela buka buka. Ngizobuye ngikubone wena hawu sisahleli nje lana. Hawu ngoba ngithi ngize kunina mase nawe usungishiya ngathi sisahleli nje kamnandi ke nje sisonke. Hawu le ngane. Ya wena. Suhamba usuku bonke phuzela phezulu. Fika ngemoto la. Uyazenzela eh? Angivimbi. Uyabona Anita, oh, just to be honest with you, right? Mhm. Your friend, uNandipha. Ungema la. La. Kanti yazi-ke, khululeka ngaloyo. Ula entendeni yesandla sami. It's not just ukuthi ngumngani wakhe. I'm pretending. Remember ukuthi she betrayed me. Wathatha uXolani azi kahle ukuthi uXolani is my crush. So njalo uma sizokhuluma ngoNandipha, the only thing ozoyisho, uXolani, uXolani is my crush, uXolani this. Ngane, I'm just gonna be honest with you, right? Udom. Anita udom oh. I mean, you have all the qualities to steal a man. Uyazi ukuthi indoda ithathwa kanjani, iphathwa kanjani. Thatha uXolani umbeke pha entendeni yesandla sakho. Because mina ngiyakhathala shame umngane wakho. Don't tatazela. U-Anita kayi-one mina kawu-two ngithole esithombeni. Lo ngifuna ukumkhombisa ukuthi ngubani mina. Igame yima isazoqala. Yazi uvele umbone kahle ukuthi useyagcwalisela uma esezothi umzimba wakhe akuwona wokumitha, wangamitha emzimbeni onje. Mhlampe mina ngabe sengimimithele mina uXolani. Ngithathe phela mase uyangibithela. Yazi, lalela la. UNandipha ngifuna ukumdlisa ipharishi ngemfoloko. Akangazi ukuthi ngubani mina. Ngifuna ukumzwisa ubuhlungu bokubetray umuntu ekuthemba ukuthi into enjani. Okay, so whatever you're going to do, do it fast, Kesana. Because ngiyakhathala mina nomngane wakho. Kunjani makhelwane? Hayibo ngiyaphila ntombi unjani? Hey ngiyaphila sisi, yazi ngiyafa ukugula bakithi. Namanje usagula ntombi? Isifuba sami sisi yo, ngiyafa. Ah, ntombazane. Hey, akudlule bakithi, akudlule nkosi yami, akudlule ntombi. Angihlebeleke ke mngani. Ehhe. Uxole nawe afike ngamaholide siafe njani phela thina. Nakho-ke iyona-ke into eniyaziyo niyihlalele la. Ugada ukhisimusi ophuma Xolani. Lalela-ke, wemamgobhozi, uthanda iy'ndaba noma usugula nje. Hayi bandla uNkulunkulu engase ngangisiza uManofa. Awufi ngani ngoba vele nontanga bakho sebefile. Abangani bakho bonke bafile. Uhlaleleni mamgobhozi? Hawu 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 mntasi. Waze washunqa bo yini? Ngeke ngingavuthi mina. Ngeke usuke kwakho uzongisukela kwami bese utshela ngiyavutha. Hayi. Uma ungayazi into ozoyikhuluma nami, ngicela usuke manje, ushaye ishwapha, uye kwakho uyophuza ite, uyivalele endlini. Ufe uma ukuthi uyafa. Akulona idokwe lami. So ngicela ungihambele kwami. Ungazomosha imudi yami. Wena ngiyazazi indaba zakho mthakathi ndini. Lalela lana. Wena mgqobhozi. Uzulibambe lingashoni. Ubowagada amazwi washo kumina. Ngiyakutshena. Nanti ibhadi lami. Yini lengisabisayo? Hamba futhi la, angazi umeleni. Hamba ukufela kwakho. Uzeleni la wena? Angithi wakhumbula ukuthi waphuma la ekhaya weyisile wena. Wathi mina angisebenzi. Namhlanje uyaqhamuka umsori manje ngamashithi amakhulu la wagqokile. Angithi uyakhumbula ukuthi wena wasuka ungeyisile la. Wathi angisebenzi mina, awuzukukhuluma nomuntu ongasebenzi. Kusanjalo-ke, angakasebenzi namanje. Not about that anymore. Sithando sami ngiyakuthanda and I realize that I have no life without you. I can't live without you. You're everything to me and I need you. Ngiyakudinga empilweni yami uyikho konke. Ngizoyikholwa kanjani lento ekhulumayo? Uzoyikholwa ngokuthi unginikeze ithuba babe. Ithuba nje elilodwa just to prove myself that I am what you want. I am your wife and I am enough for you. And baby, khona le vacation le. Ah, lapho. Eh, baby, le Wena ungithandi kahle kahle. Ima, baby. Awungithandi. Ima. Baby, ukuthi ngipostile ku-Instagram nakuthi Phela uzobuyela futhi-ke la uphoste khona uyosho ukuthi awusayi ndawo. What about my reputation? What about our reputation? Inkinga yakho-ke mina nginayo-ke i-reputation leyo-ke. Wena-ke onendaba nalezo zinto. Hayi kuningi. Baby, i-content lena. Yebo, ujwayela kabi. Batsheleke laba abantu be-content yakho ukuthi awuyindawo. Angikwazi ukungayindawo. Angithi sine-ima, baby, sinemali 250 million njena. Or whatever. We have money. I mean... Ey. Nangu umuntu bo. Akafuni ukuzwa mina. Ngizothini-ke mina manje because I already told uZinhle that I'm going on a vacation. Sengizobe inhlekisa mina kwabantu? No ways. I need to make a plan. Vele-ke futhi mina ngimuhle, ngime kahle futhi ayikho nje indoda engeke ize ngithande. Ukusho kona ukuthi oXolani bazosala kanje. I can't. Ndlozi yokuphila, Ndlozi yokukhanya. Kuntambama Somandla Engcwele siyakhuleka kuwena. Ukwazi konke ukungikhipha endlini Somandla Engcwele ngoba besingayini mangabe singalahlwa wena. Sizokhulekela abantwana abasezibhedlela abangakwazi ukuzikhulekela Ndlozi yokuphila. Abasematilongweni ngokungekhona Ndlozi yokuphila. Sizobabeka kuwena Somandla Engcwele ukwazi konke. Hallelujah. Kuntambama Somandla. Oh yes Lord. Ngizozibeka kuwena Ndlozi yokuphila. Konke lokhu ngikucela emagameni amathathu laThixo uBaba iNdodana noMoya oNgcwele kuze kube phakade. Amen. Amen. Ayi bandla ngicela uxolo ngiye ngacela untombazane ukuthi angingenise. Hayi nokhululeka ndodakazi. Kusekhala. Ngicela usihlale lapha sizokwazi ukuxoxa. Ya ndodakazi usivakashele ngani ke namhlanje? Eyi baba nawe uyazi nje phela amahlala khona. Hey baba ngibuka isikhathi sesiside. Ontanga bahleli emizini yabo manje. Hhayi akusemnandi uLindiwe selokhu ahlala asala njalo nje. Yazi ukuthi ngiyabuka sengoze ngibe neminyaka ewu-30. Hhayi akusemnandi. Ndodakazi, ngiyakucela ukuthi ubambe igama lakho Lindiwe. Ngifuna ukuthi khona okulindile somewhere. Lethi iBhayibheli ku-Isaiah chapter 40 verse number 31 uthi those who wait upon the Lord they shall renew their strength and they will mount on wings as eagles, they shall run and not faint. Njengamanje wena umlinde kahle because ulinde kuNkulunkulu. Those who wait upon the Lord, athi uNkulunkulu he will never leave you nor forsake you. So baye kontanga kho begijima. Remember Elijah ukuthi wathi nayigijima wagijima kuhamba iy'nqola zamashi phambi kwakhe but he overtook those chariots. So nawe ngokunjalo bayeke benjalo begijima but uNkulunkulu akubekele khona kukhulu ndodakazi and ngiyamthemba lo simkhonzayo. Hayi kuyezwakala mfundisi yabona lawo magama ayimvuselelo kumina. Amathemba manje ayaqala ayabuya. Ngifuna ukukhuleka nawe ndodakazi ngoba I believe ukuthi umshado wakho omuhle futhi cabanga ushadiswa yimina lo. Uyeza ndodakazi. Ngiyamthemba kakhulu uNkulunkulu. Ngokukhuleka nawe ke njengamanje. Baba uNkulunkulu oyingcwele. Inkinga yakho ukuthi sithanda isonto too much. U-church girl. Yabo kuba stika nami. Ngizokubeka le. Chazela. Ey Nozipho dadewethu. Mina lento yenkonzo ingisizile kakhulu. Ngibonile ukuthi futhi ukuba ngingenanga enkonzweni angazi ngabe ngikuphi ngempilo. Ah, shiya phansi impilo. Stika nami. Yabo mo stika nami oh uzosala labo guy laba. Yabona nje i-level yami. Inkinga yakho uthanda uXolani too much. Khohlwa uXolani. Phuma esontweni. Yikho uhlezi unenkinga. Nozipho, mina ngilinda umshado sisi. Hayi bandla. Ngilinde yabo njengoba ngisiphethe kahle nje ngilinda umshado futhi ngiyazi ukuthi okowami uyeza. Yazi indaba? Shiye kanje ngokuthanda umshado too much. Ngeke ngikwazi mina ukumela lento yakho. Baby, I bought you a drink. Asibe eceleni indaba ye-drink yesuke sibuye. Ngoba manje ngikufuna la eduze kwami. Okay, baby, wait. Oh, oh. Nandipha? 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 Shit. Nandipha? Ngubani ongivulela isicabha manje? Good evening, Mr. Khan. This is the sheriff here in front of you from the courts. Sir, I'm here to remind you that you still owe the bank and you're still in arrears, plus the car. Kwangathi udidekile-ke wemam sheriff noma uyini lento esho ukuthi uyona. La endlini akekho umuntu okweletayo la. Sir, you have to understand. Awume kancane ngokwakho lokho, ngabe ubuya court kuye scrapyard akuhlangani naleyo nto. Lo muzi lo ngakade ngiwukhokhela mina. Unkosikazi wami bekhokhela lo muzi lo. Okay, to make things easier, sir. Eyi, ngathi uzobamba isicefe-ke manje. Sir, can you please make things simpler for us? Can you please sign here? And by signing here, you're adhering that you're going to pay the bill in 6 days, and if not, you're going to have to pack your bags and go, or else the bank will take your house. Thank you. Eyi, yabona uNandipha. Xolani. Ngithe nje uthi ngithathe isikhathi ngizokubheka. Ya, ngiyakuzwa. Kodwa akukho ukutheni nje. Sanjengoba and even namanje uNandipha angazi ukuthi ukephi. Wangishiya lana. Benginako lokuthi ngizokufonela mhlawumbe ngibuze ukuthi njengomngane wakho mhlawumbe akakutshelanga ukuthi uyaphi. Lutho, angimazi and akasasho lutho mina. Kodwa musu khathazeka ngaye. Angikucacise la ukuthi manje ngingumuntu oshadile. Though enza lezi zinto azenzayo uNandipha, angikwazi ukuthi ngingavele ngijampe to uNandipha ngiye kumngani wakhe. Le nto ekade yenzeka esikoleni nje kwakuyiflinginyana, kuyona into esingagxila kuyona. Xolani uyakhohlwa ukuthi uyi-crush yami namanje ngisakuthanda. Ngenze njani? Ayikho into ozoyenza. Xolani. Please, ayikho into ozoyenza. Sicela ungihambele. No. Sicela ungihambele. Ngizokujabulisa ngeke Cha. Wena noNandipha niyinto eyodwa. Shuthi kube kuyafana nokuthi ngishintshe ibhodlela kuphela but into engaphakathi isayifanele. Angifani nawe. No, cela ungihambele. Seku right manje. Cela ungihambele. Xolani. Cela ungihambele. Please. Ngikuthola izinto ezimnandi. Xolani. Xolani. Hayibo Xolani. Wena ngempela lona yazi ukuthi angikholwa. Hey mina ngempela uphuphi. Senginje njengoba ubona. Hayibo yini Xolani no plastiki bomgqomo kwenze njani? Phele konke bekade nginakho Lindi. Umfazi wathatha imali Kahle kahle wena vele unamadoda amangaki, chaza phela. Ungangijaji. Le mali lo iphuza manje. Eyayo leyo ndoda lo lokhu ngibuza ngayo. Kulungile-ke, kulungile-ke. Nginike ngeke imali phela. Ngizoyithathaphi? Ngizoyithathaphi? Unamadoda nje. Uyeba nje indoda oh. Ayi. Ngiphila ungangibuki kanjalo. Awubhuti. Hayibo. Hayi. Tama. Hayi njani? Uhlezi nyamala awufiki ngani la ekhaya? Hey kushubile dadewethu. Kushubeni waziba nomoya ophansi. Kwenze njani? Kuningi. Ah, mntakama. Angithandi noma kuganzele kangaka. Njani? Hey. Wexolani. Waqhamuka usukhasa nje. Iphi imoto? Uphi lo nkosikazi wakho okhuluma iEnglish? Kahle kahle wafika usuphethe ijumbana nje. Kwenzakalani ngempilo yakho? Kubhedile mfowethu. UNandipha uthathe yonke imali wahamba. Umuzi ubengawukhokheli sonke lesikhathi ngimnikeza imali engakhokhi. So konke kuphelile nasemsebenzini ngaxoshwa njengoba senginje. So ngacabanga ukuthi okungcono ngizeke emzini kababa ngizoqala kabusha. Lalela ke Xolani, ngifuna ungizwe bese uyangizwisisa kahle. Wena wathi uhamba lekhaya washiya umfana ukuthi azogada lo muzi la. Lalela ke, ikadadewethu la. Ozongenzela kona nje kuyi-1 ukuthi wena usuke la njengamanje ungene lapha kuRondo nalesijumbana sakho ngoba hayi cha la hayi ngeke sakwazi ukuhlala nawe. Into ekufanele yokuthi uye laphaya phakathi. Kungani ungiphathe kabuhlungu kanjena? Ngoba uyazi lona khaya enginalo leli. Lona khaya engalishiyelwa abazali bami. Akufanele angabe ungiphatha kanje mamncane. Uyachaza nje. Thula wena. Lalela Xolani, angeke ngiyiphinde kabili. Ngithi mina. Ikadadewethu la. Wena la uzolala khona uma ukuthi usayimisele ukuba kulamagceke, uzohamba uye lapha kuRondo. Oh, konje phela sengikhohlisa abafundisi. Ngwana kubafelwa abazali njengawe nje. Ingakho la ngineshawa ukuthi ulethwe yena kuyimanje. Akulungile, ngeke ngime endleleni yakho, ngiyabonga. Ngiyabonga-ke mntanami, kuhle ngoba usuyangizwa-ke, ayikhaleke ngishone khona. Ma. Mama menyenyenye ini wena? Suka la! Ngiyabonga ukuthi ufike la Lindiwe. Isimo sesikanjena-ke angivumelekile lana ukuthi ngingene endlini enkulu. Okusho ukuthi iyona-ke indawo abanginika yona le ukuthi ngizolala khona, ngizohlala khona. Ukudla angazi ngizodlani ngiyokubona nje kukanje. Masixwane ngikuzwile nje umane uyabonga. Ikhaya lakho leli, ilungelo lakho lokuthi ungene noma ngabe kuphi la ufuna khona. Angazi ngempela mina ukuthi yini okade uyibonga. Inkinga ukuthi angiyili mina impi engenasicoco. Already nginey'nkinga eziningi. Angifuni manje ube ngiphinde futhi sengiyalwisa umama omncane. Kulungile ngizohlala la. Ngibone ukuthi impilo yami ngiyenze njani. Akukho engizokwenza, imuva alisekho. Kumele ngamukele lesi simo esikhona phambi kwami njengamanje. Ngiyakuzwa Xolani. Engikucelayo nje ukuthi ngicela ungazikhathazi ukuthi uzodlani, washini, ngizofika nje mina ngaleso sikhathi ngikuphathele okuya ethunjini. Uma ngithola isikhathi ngize ngizokuwashela. Ngiyabonga mfethu. Ungakhali Xolani. Konke kuzodlula. Ungakhali. Ngeke ngize ngikulahle manje. Ngiyabonga umusa wakho Ndi. Ngiyabonga, ngeke ngize ngikukhohlwe lo. So angazi sikanjani sohlala lana noma khona yedwa ucabanga sekhona. Njengoba kade ngishilo ukuthi ngicela ukuthi usizame siye nakumfundisi ngoba ayi sengiyakholwa phela mina. Njengoba kade ngisho mhlampe khona okuyiceba angase aze nakho kanti nomkhuleko Xolani ungahlukani nawo. Ngiyakucela. Yebo, ngiyabona. Ngiyabona kushintshile, kuningi okushintshile. Bengicela sihambe manje ngoba akekho nomama omncane. Ngenzeka mhlawumbe agcine sethetha ukuthi ngiyafika nokufika sengiyazula. Bantabami, ngiyajabula kakhulu ukunibona. Noma kade ngagcina ndodana. Ngisaphila kodwa ngisahleli kahle eGoli. Eyi, inkinga ziningi mfundisi. Njengoba sengize ngagcina sengiza la emakhaya nje. Ziningi iy'nkinga, sengithe ngifika lapha ekhaya nakhona bangangimukela kahle. Fica nje umuzi wabazali bami suhlala umama omncane ney'ngane zakhe. Mangifika nje ngikhomba ukuthi angihlale ka-round. Kuningi nje. Nalapha engibuya khona umsebenzi waphela ngephutha engingalenzanga. Umfazi lo engikade ngimshadile wathatha yonke imali ekade sengiyibeka iminyaka le wahamba. So kwaphela konke kahle kahle njengoba senginje. Sengilethwa uyenako Lindiwe la ukuthi angizokhuluma nawe mhlambe. Ningakwazi ukuthi ningilekelele ngemkhuleko ngoba mfundisi kunzima. Hayi ngiyeza ndodana, ndodakazi. Lokho akushoyo nawe usukuvula kwakhe. Hayi baba kunjengoba kade ichaza nje ngithe mengabe nibeka lonke udaba ngathi eyi nami kungaphekwa amandla. Asike siye lapha kubo umfundisi mhlampe khona iqhinga singasa anikeze lona. Sibone ukuthi senze njani baba. No, ngiyabonga kakhulu ukuthi nize la. Ngoba abanye abaningi bajikela osizweni oluphelayo. Kepha into emnandi uthola kaNkulunkulu alipheli. Into ekaNkulunkulu zihlala ingunaphakade. Ndodana khona into engifuna ukutshela ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu ka restoration. Whatever lesiza uNkulunkulu, whatever okudliwe isikhonyana kuzobuyiselwa. Namhlanje ngiyamkholwa uNkulunkulu uma ukuthi wabuyisela zonke izinto zikaJobe. Nawe namhlanje angikhathali ukuthi kwenzekalani empilweni yakho, kodwa namhlanje sizokhuleka umkhuleko uNkulunkulu abuyisele konke okudliwe isikhonyana. Even nomuzi kababa wakho ngiyamkholwa uNkulunkulu uzokwazi ukubuyisa. Le nto ndodakazi ngiyazi ukuthi wena ungumkhuleki. Ngizocela ukuthi uhlale njalo usonde eduze kwakho ungasuki eduze kwakhe. uNkulunkulu imisebenzi. Konke okulahlekile nomuzi oseGoli, imali zakho lezi eziphumile kuma-akhawunti akho uzokubuyisela uNkulunkulu. Ngizocela ukuthi nje-ke nibambane ngezandla nobabili bese siyakhuleka. Ngokuthemba uNkulunkulu sewenzile umsebenzi. Baba, egameni likaJesu. Naba abantwana bakho uNkulunkulu oyingcwele. Ufuna ntoni apha wena? Ingathi uyalibala uba imali yam okanye. Kwaye yonke into ondithembise yona ayikho nenye osuyifezekisile. Ndiyabona uba kancinci kancinci uyandiqhuba uba ungandisiveze uba kahle kahle ndingubani. Kahle kahle umfo kaMthethwa lo ngubani. Ndiyakubona wena. Hayi Makhosi, hayi usuyangisabisa-ke manje. Kodwa uyazi ukuthi mina ngihlezi ngifika la kuwena. Okokuqala ngikuzele ney'ndaba ezimnandi. Lo mfana lo, yonke into imane iyahamba kahle. Uphele lo msebenzi, akasenatwa, ufike kulengisa iy'mpahla ngesijumbane sikaplastiki. Hayi wena. Ngiyakutshela. Yima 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 Matestesi. Kahle kahle ufuna ukuthapha kum. Umfo kaMthethwa ngosebhude emalini ngoku. Kunjalo nje. Sendizotya izamane likaBhondo. Yebo Makhosi. Hayi uyingozi Mthetho, uyingozi. Bheka-ke bheka-ke bheka Matestesi. Into ofuna siyenze ngoku befama sigqibe ngayo lo mfana. Wena thengisa lo mzi. Utsho uphinde emzini akho. Sazi uba sigqibile into entwe naye phakathi. Hayi Makhosi, engathi icebo elikahleke lelo. Hayi ake ngihambe, ngizokwenza njalo. Baleka, baleka, baleka. Ungenze into zakho. Inkomo zami ngiyazifuna. Hayi Makhosi, ziyeza ngokuphuthuma ziyeza. Adla mfo kaMthetho. Ey. Mntanami, Xolani, mntanami. Konke lokhu okubonayo nokwenzakalayo ngenxa kamama omncane wakho uThembekile. Nami njengoba ngingekho nje eduze kwakho ngenxa yakhe. Kodwa ngiyakuthembisa mntanami, ngiyaqinisekisa ngithi le mpi obhekene nayo sizoyilwa futhi sizoyinqoba. Vuka Xolani. Vuka Xolani. Vuka Xolani. Mnandi nje xolani. Indaba kwenzenjani? Eyi impilo enzima. Yonke into engiyenzayo nje ayihlangani. Umsebenzi sengihambe yonke indawo le ngithi ngiyazama okusatohwanyana angitholi lutho. Umphakathi bekade ngosiza uyangenya. Unalo ngathi yini engingakwenzela yona njengoba senginje. Bekungcono ngisebenza namathuba okuthi ngibuyele emsebenzini mancane. Ngisanethemba ngathi. Kulungile, asike sihambe siyombona umfundisi. Mhlampe nakhona kuzobe sekungokwesibili ngiya kuyena. Kodwa kulungile asihambe. Kuyini manje lokhu? Hey. Yes. Bafaka udoti umalala. Uyabona lo mfazi fune ndimbonise uba kahle kahle umfo kaMthethwa lo ngubani. Ya. Hayi man. Ikhona into engalunganga la. Ah. Lo mfazi khona into ayixube wrong. Okanye lo mthi lo uxube namanzi. Sho. Manje akuyinqaba. Kungenxa. Noma yini ngenxa yakho? Uqala usebenze mina. Imina. Imina ngangomisa. Ngathini? Nanginamana. Uqala ngisebenza. Mina ngingasebenza. Ngoba ngikwenzeni ma ungaze ungenze kabuhlungu kanje? Abazali bami babekade bekwenzeni? Usuphekise kangaka. Zonke lezi zinto ezingehlela kade wena. Ngisakade yami. Ngakenza umona ukuthi ufundile. Kanti mayifundile. Ma! Mama, awulinge unifake entweni zakho mina. Zange ndabiza kwamntu mina. Awulinge nje unifake. Ngasho mthakathi ndini. Ubhiza apha uba nemithi, uba nomfela tata uligqwirha wena. Awulinge unifake. Senganele ma, senganele ngihluphekise sekwanele. Angisafuni ukuzwa lutho. Siyahamba thina la ekhaya. Sihamba. Angithi wanako umuzi lo ufuna yonke into kadadewenu, ufuna yonke into abazali bami. Sale nawo-ke lo muzi. Amen. Amen. Asiyabonga kakhulu bantu bami. uNkulunkulu ahambe nani. uNkulunkulu anigcine endleleni. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Singaqala. Hhayi, ilona-ke ikhaya lethu leli, ila sesizohlala khona. Ngibonge nje yonke into ongenzele yona, konke lokhu bekungeke kuze kwenzeke kuthiwa angizange ngihlangane nawe okwesibili. So-ke phakamisa okukhulu ukubonga kulendima. Ubonga mina. Ubile naliqiniso empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu. Yabona nje ngangazitshela ukuthi ngenye imini nami kuthiwa eyi umuzi omuhle kangaka. Ngiyabonga Xolani. Ya, okubuhlungu ukuthi nje sesishade noma engasekho. Kodwa kujabule la khona. Kujabule. Asingayiqedeli emnyango indawo singene ngaphakathi. Ndodakazi, ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike la esontweni. Into engiyibona uyenza izolo ibe yinhle kakhulu, ingakho ngithanda ukubiza namhlanje. Ukuvume konke phambi kwabantu and abaningi bahleka kwaba njeya, kodwa nayo into engifuna ukutshela yona, kuhle uba sivume phambi kwaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma sivuma noma kuthiwa zibovu okwegazi but yena uyakusixolela ayiwashe zibe mhlophe okweqo. Bese ethi-ke uJohane 3 verse number 16 wakhona athi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngeyakhe indodana ezelwa yona ukuba iloyo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Namhlanje bengifuna ukunikeza ukuphila okuphakade ndodakazi. Ngiyakuzwa mfundisi, ngingajabula kakhulu. Sekukuningi sengikwenzile engingakuthandi empilweni. Ngingajabulela ithuba lokushintsha. Ah, ndodakazi, ngiyakubongela kakhulu ukuthi ube naleso sibindi sokusho kanjalo. But bengicela ukuthi ngikukhulekele lo mkhuleko omfishane. Ukuze le ndodana uzoyithatha ihlale ngaphakathi kuwena. Gcine phambi izandla zakho unikele konke kuyena uthi Nkosi nginikela kuwena konke. Uzosho lo mkhuleko emva kwami. Nkosi Jesu. Nkosi Jesu. Namhlanje mina. Namhlanje mina. Ngiza phambi kwakho. Ngiza phambi kwakho. Ngiyazinikela. Ngiyazinikela. Embusweni wakho. Embusweni wakho. Sengumntwana. Sengumntwana. Wakho. Wakho. Kusuka manje. Kusuka manje. Kuze kube phakade. Kuze kube phakade. Amen. Amen. Baba uNkulunkulu oyingcwele. Umntwana wakho usenikele konke phambi kwakhe. Baba ngiyamnikela kuwena manje mbusisa ngakho isibusiso kuze phakade. Amen. Amen. Ndodakazi ngisakhuleka khona into engifikelayo ngaphakathi kimi. Ukuthi kuze zonke into zakho izilunge. Engathi kade ungaxolisa kumfana wakho lo umone kangaka uXolani. Uye kuyena buka nje awukwazana ukuphumela emshadweni wakhe ngenxa yezinto ezimbi ozenzile. Ukuze into zakho yipho nezingane zakho ikwazi ukuphumelela. Ngiyakucela. Ngicela ukuthi uma kungenzeka namhlanje ugibele uhambe uye eGoli ufike uxolise kuyena. Ngizokwenza kanjalo mfundisi. Ngizohamba nje kwayimanje. Ngiyabonga mfundisi. Bless you, bless you ndodakazi. Yazi khathele-ke mina manje ngathi ngayolala. Umuntu ongqongqozayo ebusuku kanje. Kungqongqozayo? Akuthi ngibheke. Funani la? Mngani wami, ngicela uchaza sengaphakathi. Ufunani uzozichaza ungaphakathi ufunani la ka? Mngani ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi ngingangibona. Kodwa bengisacela ungene ungiphe ithuba Cacile ngichazele. ngoba Xolani, Xolani ima, ima. Cela bandla umyekele uma azichaze ukuthi uzomzala. Ngiyabonga mngani wami. No 10 minutes kuphela ukuthi ukhulume into oyizele la. Ngiyabonga abantu abami ngethuba. Njengoba ngilana ngiye ngaqala kumfundisi wase yangiluleka ukuthi ngize la ngizoxolisa ngoba siwumndeni ekugcineni. Ngiyazi ukuthi engakwenza akubanga isizo nesihle. Njengoba ngila ngizogcina intethelelo bantabami. Kazi kuXolani ndodana wayeseyangibonisa ukuthi kumele ngize la ngingabe ngisapholisa amaseko. Nangempela ngenza njalo ngoba nami ngawabona amaphutha ami. Kanti ekugcineni siwumndeni. Ngithi ngiyaxolisa nje ekujuleni kwenhliziyo yami ndodana. Ngiyazi ukuthi kona kunzima. So if umfundisi akazange akubonise ukuthi woze uzoxolisa, ubuzocabanga nini leyo nto wena? Qala ekuqaleni nangiphuca umuzi wasekhaya. Yini ekuhlula kuloya muzi wakho? Ngoba uhleli kahle emzini wakho. Wathatha iy'ngane zakho nihamba nawe uhlala kuloya muzi wasekhaya. Ngithe ngifika mina wangangamukela ngiyingane kadadewenu. Phezu kwalokho ukuhlupheka kwami konke uwena okwenzile. Wayekade kwenzeni uma uzungenza kabuhlungu kanje? Uzwa ndodana. Ngicela ahambe. Ayikho into engizoyikhuluma mina nalomama. Ima. Ngicela ahambe. Ukuze ngibe khona lana ingoba ngiwabonile amaphutha ami ngase ngiyabonisa ngiye kumfundisi ukuze angiluleke ukuthi ngingenza kanjani ukuze umndeni uphinde uhlangane. Wabe seyasho ukuthi angize ngapha. Ngiyaxolisa ngempela abantu abami. Bangixolele abantu abami. Ukuthi angimthembi mina. Mhlawumbe amaqhinga ukuthi azoqedela le nto ayiqalile. If kuthiwa ubethunyelwe umfundisi, umfundisi ubezositshela thina, ubezokufonela wena asho ukuthi uma umncane usendleleni. Angiyithembi nje yonke lento ayishoyo, inyembezi zengwenya nje lezi. Ngihlupheke kakhulu phambi kwakho nawe ubona. Mina wema nginombuzo owodwa ukuthi thina sona nesiqiniseko esingakanani sokuthi ngeke uze uyiphinde zonke lezi ndlela zakho zobumnyama. Sikukholwe kanjani thina? Ngeke kusenzeka lokho bantabami. Ngingana umfundisi njengoba ngile. Wasengiyamvumisa. Ukuze ngikhethe uJesu inkosi nomsindisi. Sayibuyele endleleni zami zobumnyama. Ulungile ngoba sekuhlwile lento siyikhuluma kusasa. If kwenzeka sizomfonela umfundisi sizwe ukuthi ithini indaba yakhe. Ngoba sekuhlwile uzokulungisela ke igumbi lokulala. Kodwa ngiyacela ukuzama amaqhinga nje la. Ukuzame nje amaqhinga akho la. Ngiyabonga bantabami. Kulungile mntomdala asibone. Silala kanjani? Ngiyabonga.